Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kubaba uNsibando okubingelelayo, Ndlalifa izulu, ngithi uJesu Kristu yiNkosi. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu ngosuku lwanamhlanje akasipha lona. Siyamdumisa. UnguNkulunkulu ezulwini, noNkulunkulu emhlabeni, noNkulunkulu ezinzulwini zonke. Hhayi-ke bazalwane, ngiyacela ukuthi ngigoqe singene enkonzweni yethu yosuku lwanamhlanje. uJesu Kristu yiNkosi. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, ngisondela kuwe ngaso lesi sikhathi nebandla lakho ukuba Nkosi ukhulumisane ney'mpilo zethu. Siyabonga kakhulu ngakho konke osenzele khona. Ngiyacela Nkosi ukuthi ungenelele ezimpilweni zalowo naloyo. Ngiyacela Nkosi ukuthi ubhandishe labo abalimele emphefumulweni yabo, babhandishe Nkosi ubaqinise. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi nalabo abagulayo baphilise ngezwi lakho. Ngithumela lona izwi lakho, liyaphila linamandla, libukhali kunenkembe esikanhlangothi zombili, ligijima ngaphezu kombane, lidabula umlilo, lidabula amanzi. NgoKuHubo 107:20 uyalithumela Nkosi libakhulule emathuneni libaphilise. Akube yilo nalo yakhululwe ethuneni lokufa kwesibili. Akube yilo nalo yakhululwe emandleni kaSathane ngegunya engilinekeziwe kuMathewu 18:18 noMathewu 16:19, ukuthi engikubophe emhlabeni kuboshwe ezulwini, nengikhulule emhlabeni kukhululwe ezulwini. Mabakhululwe bonke Nkosi ababizwe ngecebo lakho, beze enkazimulweni yakho. Yiba nathi-ke kule nkonzo, ubusise wonke umuntu olalele. uJesu Kristu yiNkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa ngosuku lwanamhlanje akasiphe lona. Ngiyathanda ukudlulisa ukubonga kakhulu kulabo abaletha abantu. Ngiyabonga ngendlela emangalisayo. Qhubekani nibalethe. uNkulunkulu usemsebenzini, uNkulunkulu uyasefa, uNkulunkulu ukhipha okungafanele sibe kanye nabo ekhaya lezwi. Hhayi, uNkulunkulu uyasefa njengamanje. Lethani abantu-ke nina uzozisefela yena. Kuyangijabulisa ukubona abantu abaningi kangaka bebuya kade bephumile. Baningi ababuyayo. Ngiyabonga uma kunjalo. Yikho ngithi uNkulunkulu ubhizi usemsebenzini. Hhayi-ke asiyezini lenkosi ngokukaJohane chapter 17 sofunda uverse 20 no-21. Angiceleli laba bodwa, kepha nalaba abakholwa yimi ngezwi labo, kuba bonke babe munye njengalokhu wena babukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kithina ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Sikhuluma ngobunye kuKristu. Ubunye kuKristu kufanele sibe munye kuKristu. Lapha kwaba seRoma 12 uverse 6 sinezipho zomusa ezahlukeneyo ngokomusa esiwuphiweyo. Uma singesokuprofetha, asiprofethe ngesilinganiso sokukhona. Yileli vesi-ke lisithathe la usibeka ekuthenini-ke sikhulume ngokuprofetha. Ngiyathanda ukudlula kwaseKorinte bokuqala chapter 12 uverse 7 kuya ku-11. Kepha yilowo naloyo uphiwa okubonakalisa umoya kube ngokukusiza. Ngokuba omunye uphiwa ngumoya izwi lokuhlakanipha, kepha omunye izwi lokwazi ngaye lowo moya, omunye ukukholwa kuye lowo moya, omunye iziphiwo zokuphulukisa kuye umoya munye, omunye ukwenza imisebenzi yamandla, omunye ukuprofetha, omunye ukwahlukanisa umoya, omunye ukukhuluma izilimi ngezilimi, omunye ukuhumusha izilimi. Kepha konke lokho kusetshenziswa nguyena lowo moya munye, ebabela yilowo naloyo ngokwakhe njengokuthanda kwakhe. Ngithanda ukudlula kuleli gama lithi omunye ukhuluma izilimi ngezilimi. Izilimi ngezilimi, izilimi zabantu. Ngithemba uzokhumbula uma siya kwabaseKorinte bokuqala chapter 13, noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezezingelosi, kepha ngingenalo uthando, ngiyithusa elikhencezayo nensimbi encencethayo.
noma nginokuprofetha ngiqonde imfihlakalo zonke nokwazi konke noma nginokukholwa konke ngangokuba ngingagudluza izintaba kepha ngingenalo uthando angiyinto yalutho. Izilimi zihlukene kabili, khona izilimi zabantu nezilimi zasezulwini. Izilimi zabantu yilolu limi ongamuzwa umuntu ukuthi uthini ngalo. IsiGreek ngoba ngisazi kimina izilimi, isiJalimane ngoba ngisazi kimina izilimi. Angazi kukhulunywa luphi ulimi eGhana kanjalo kanjalo. So-ke izilimi zabantu it's different languages. Izilimi zasezulwini ilezi okuthiwa ezey'ngilosi. USathane uyazazi iy'limi zasezulwini ngoba waqoshwa ezulwini. USathane wayingilosi yezulu. Akanayo inkinga yokufundisa abantu izilimi zasezulwini ngoba uyalwazi ulimi lwasezulwini. USathane-ke loyo. So ulimi lwasezulwini alusona isimanga. Cha, alusona isimanga. Lukhulunywa izingelosi, lukhulunywa ezulwini, lukhulunywa iy'ngelosi zikaSathane noSathane ngoba ney'ngelosi zikaSathane zaqoshwa ezulwini. So i-language aba-communicate ngayo i-language yasezulwini. Akusho lokho ukuthi sebeyizulu. Ngakho-ke ukukhuluma ngelimi akusona isimanga. Ake siyeke ku-chapter 14 siqaleke indaba yethu. Kubhalwe ukuthi isihloko isiphiwo sokuprofetha sidlule sokukhuluma ngezilimi. Bese ngeke ngakuchaza-ke ukuprofetha enkonzweni ey'dlule ukuthi ukuprofetha okwamukelekayo ezulwini yilokhu okukususa esihogweni kukusezulwini. Ngamanye amagama okutshela into ezokusiza ikwephula olakeni likaNkulunkulu uyaprofetha lo muntu. Kodwa lokutshela into engakusizi ngalutho kwezikamoya uyabholofida. Angiphinde. Okutshela izinto ezingakusa indawo kwezikamoya uyabhula, ubhula lokho. Tshela into yaziyo ukuthi uhlala address yakhe ithini, wazala obani. Uzovela ngawe nje. Kanti khona la e-trace khona siyazazi lezi zinto sitsheliwe ukuthi bayahamba abantu la ku-traffic department bagwaze bathole information yakho ngenumber plate yemoto yakho. Qhamuka umuntu esezokuprofetha akutshela ukuthi igama lakho ubani wakwabani uhlala endaweni ethile. Nawe ubone ukuthi uyaboniswa kanti leyo nto kade eyiphenya. Angifuni ukungena lapho. Profetha nakho kuhlukeneka yikho ngithi ukubhula ngoba kukusiza ngani umuntu akutshele i-address yakho. Kuyakusezulwini angithi uyayazi i-address yakho. Kodwa uma utshelwa ngesono sakho uzovuleka amehlo njengoba abaningi bethu bavuleka amehlo ukungena ekhaya lezwi. That is prophecy. Kahle hle ngamafushane kusho ukuthi ngiyaprofetha ngoba ngikhuluma izwi likaNkulunkulu lithola indawo kuwe. That is prophecy. Usizakale ulungise izinto ezirong obungazi ukuthi zirong. I-prophecy-ke leyo efuna uNkulunkulu njengoba ngakhuluma ngokuthi uJesu ethola owesifazane uthi owesifazane ngiphe ngiphuza amanzi ukuthi uJesu ambize indoda yakho uthi anginayo. Uthi uqinisile usukwaba namadoda ayisihlanu nalowo naye akuyona yakho. So i-prophecy-ke ile. Okay, kasiyeke ku-chapter 14 abaseKorinte bokuqala. Verse 1. Jongani uthando futhi nizondelele iziphiwo zomoya ikakhulu kuba niprofethe. Verse 2. Ngokuba ukhuluma ngezilimi kakhulumi kubantu kepha ukhuluma kuNkulunkulu ngokuba kakho ozwayo ukhuluma izimfihlakalo ngomoya okhuluma ngezilimi lezo. So-ke umpostoli Paul ehola umoya kaNkulunkulu uthi masizondelele iziphiwo zomoya ikakhulu ukuprofetha ngoba ukuprofetha ukhuluma kubantu usiza abantu. Angikhulumi njalo ngokubhula, angikhulumi njalo ngokubholofida. Bakithi. So-ke lithi-ke ngokuba kakho ozwayo ukhuluma izifihlakalo ngomoya okhuluma izilimi. Verse 3. Kepha uprofethayo ukhuluma kubantu kube ngokwakha nokududuza nokuqunga isibindi. Oprofethayo uvela aqhamuke sekududuza nje. Uze uthi wena awuyazi wangiduduza ngathi uyazi ukuthi ngilimele. Iprofesi le uyaprofetha lo muntu. Lithi-ke ukuprofetha ukhuluma into yakho umuntu, ududuza umuntu umqonga isibindi. Okwesine.
Verse 4, okhuluma ngezilimi uyazakha yena, kepha uprofethayo wakha ibandla. So ngamanye amagama akufanele sikhulume ilimi ebandleni uma engekho ohumushayo ngoba silakha ibandla. Hhayi, asilakhi ibandla. Yile nto-ke ukuthi uyaphakama uyagqama ukuthi wena wazi ilimi, kodwa ibandla nje awulakhi, lakhiwa uprofetha ibandla. So-ke izwi lenkosi lisazoqhubeka lithi ungakhulumi izilimi uma engekho ohumushayo. Verse 5, nokho bengithanda ukuba nikhulume ngezilimi nonke, kepha kakhulu ukuba niprofethe. Mkhulu kodwa oprofethayo kunokhuluma ngezilimi uma engahumushi, ukuze ibandla lakheke. Ibandla lakheka ngoba okhuluma izilimi enzani? Ehumusha. Alakheki ibandla ngomuntu okhuluma izilimi kungahunyushwa. Abanye baze bacule ngazo, abanye bakhuleka ngazo, kuningi okwenziwayo ngezilimi. Uverse 4-ke uyacacisa, okhuluma ngezilimi uyazakha yena, kepha oprofethayo wakha ibandla. Nokho bengingathanda ukuba nikhulume ngezilimi nonke, kepha kakhulu ukuba niprofethe. Mkhulu kodwa oprofethayo kunokhuluma ngezilimi uma engahumushi, ukuze ibandla lakheke. So-ke asifuneki ngamanye amagama elimi uma zingezuhunyushwa ebandleni. So-ke izilimi zidinga ukuhunyushwa ngoba asazi noma lo muntu okhuluma izilimi ukhuluma eholwa umoya noma uthuka inhlamba, ngoba kukhona nokuthuka inhlamba ngezilimi. Verse 6, manje-ke bazalwane, uma ngiza kini ngikhuluma ngezilimi, ngiyakunisiza ngani uma ngingakhulumi kini noma ngokwambula, noma ngokwazi, noma ngokuprofetha, noma ngokufundisa na? Akusizi ukukhuluma ngezilimi kungezuhunyushwa, lisho njalo izwi. Ngizonisiza ngani bazalwane mangiza? Ngizogqama nje ukuthi mina ngikholwa kakhulu, mina ngikhuluma izilimi, wena wazi ukukhuluma izilimi, kodwa uzwa ukuthi ngithini. Okubuhlungu-ke ziyakrenywa, abanye bakremile lezi zilimi, abakwazi ukuthi kusho ukuthini lento abayishoyo, bashwabanisa ulimi. Ngake ngacacisa-ke, ngake ngezwa abanye belingisa bethi izilimi ebandleni uma lingena uNkulunkulu inoma yena oyikhulumayo. Ake ngikhulume kanje, abaningi bazocabanga ukuthi ngikhuluma izilimi. Reka ama-sim card. Uyazi ukuthi ngithini? Ngithi reka ama-sim card. Ngiyasheshisa. Reka ama-sim card. Angithi usuyabona, ongazi uzothi ngikhuluma izilimi, kanti ngikhuluma ngiyasheshisa, into engiyikhulumayo ngiyayizwa. Uyayibona loo nto le? So izilimi ziyingozi kakhulu ngoba uveza ukuthi unoNkulunkulu kanti awunaye. Ngamanye amagama uthuka umoya ongcwele, uzoveza kubantu ukuthi unomoya ongcwele kanti usho into oyikremile, awuyazi nakuyazi, uyalingisela, mhlawumbe omunye ozishoyo uyalingisela. So bafowethu asiphumeni ezilimini, uzohola umoya kaNkulunkulu ukukhuleka ngezilimi ngoba yena efuna ukukhulumela wena akha wena. Uma ehola umoya kaNkulunkulu ukukhuluma ebandleni, uzohumusha wena noma kuzoqhamuka omunye ozohumusha naye ebe kumoya. Angiphinde uverse 6, manje-ke bazalwane, uma ngiza kini ngikhuluma ngezilimi, ngiyakunisiza ngani uma ngingakhulumi kini noma ngokwambula, noma ngokwazi, noma ngokuprofetha, noma ngokufundisa na? Verse 7, nezinto ezingenamphefumulo ezikhalayo noma igenke noma ihabhu, uma zingakhali ngokwahlukeneyo, kuzokwaziwa kanjani okubethwa ngegenke nangehabhu na? Iy'nsimbi lezi ezikhalayo asizithi zithini, kodwa uyakwazi ukusho ukuthi yini ekhalayo ngoba kunendlela yayo yani yokukhala. Verse 8, ngokubuma icilongo likhala ngezwi elingaqondakaliyo, ngubani uyakuzilungiselela ukulwa na? Ngoba ngalezo khathi icilongo kwawusuke kuhloma impi mase kukhala icilongo. Verse 9, kanjalo nani uma ningakhiphi izwi elithathileyo ngolimi,
kuzokwaziwa kanjani okukhulunywayo na ngokuba niyakube nikhuluma emoyeni? Siyazizwa-ke ilimi lithini iBhayibheli? Ake ngiyibambe la, ngithandaze uJesu Kristu inkosi. Ngokuvuma kwenkosi sizoqhubeka. Baba, egameni likaJesu siyabonga Nkosi kakhulu kuze kube manje sikhuluma ngobunye nanokuhlukaniswa ebunyeni bethu ngehlobo lwezilimi esizikhulumayo. Izilimi zasesihogweni, ilimi zabantu, ilimi zey'ngelosi ezulwini. Ngiyacela-ke Nkosi uyicacise le nkonzo, yiba naloyo naloyo umbusise uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, mntaka baba, ngiyavalelisa. Ubaba uNsibande othi ube nosuku oluhle. uJesu Kristu inkosi.